Sashamukathi ngona sesibona neshashazwe soletha sikhuluma zokuteteya le video izongifihla lo sisi. But izenza kwethu anenzi kahle. Yabona ke seniyenza. And the video khona video ethathwe I think it's 4 days ago kodwa sicebe ade sanda ngcwatshwa already sekushutha umkakhe nenzela. Yabo. But angifuni ucela kakhulu lo video because lo mama adenza kanto ngiyamhlonipha futhi ubukeke ehloniphile futhi ngiwabukela ama-video akhe kwezi izinto azikhulumayo emphakathini zenza isense. I think akumele simjaje ngaleya video kuphela. But-ke sonke siyawenza amaphutha ezingenza ukuthi sithi asikhuze lento ingaze iqhubeke iye phambili. Izingenza kwethu uma usafisa omama siyafisa ukuthi omama bahambe bawumduduza umkasiceli, especially omama bake badlula kule nto adlula kuyona bahamba umduduza. But izingenza kwethu lento yokushutha is not yazi ngenza kwethu entweni noma kuthiwa yihle kanjani once weza nekhamera seyishayisa amakhala. Once nje weza nekhamera entweni noma kuthiwa yinhle kangakanani, but once weza nekhamera sekhona abanye abantu abacabanga otherwise. Izingenza kwethu I always say this, enza izinto ezinhle, good things will catch up. Yabo, into enhle uma izinto enhle it don't necessary ukuthi ngasonke isikhathi kumele uvele. Yabo, uma kodwa uyenza ukusuka sehliziyweni it not necessary ukuthi kumele uvele okanye kumele ubuke njengomuntu ukuthi iyavela inhliziyo enhle. Baningi thina abantu esibazi abenza izinto ezinhle kodwa ungazobabona bevela, but uzobona ngezibusiso nje leke zandile. So zingenza kwethu yabona leseni ufuna ukuyenza uma de saplana nje nawe ukuthi asihambeni siye umakolo kasicebe sofike simduduze masiyashutha naye ifake enzele. Ungayenzi lo muntu esifazane ulimele, ningayenzi nje lo nto zingenza kwethu, ningayenzi. Futhi-ke nje manje even ama-advice mina nje ngathi nje kusa-early for ama-advice. Ake nje nihlale nje duduze kancane nihlale nimhlekise okwamanje. Ake nje nihlale naye nje phasi nimhlekise nimkhiphe nje kulo mqondo lo akuwona. Ke nje nenze nje something. Ake nje nimkhiphe kulo mqondo. For right now ama-advice akambe kancane. Ake nje nimthathe nimbeke kwelinye ilizwe nimkhombisa ukuthi hayi impilo isakhona. Ke nje ajabula ahleke. But leyo ukuthi ngizwakena nifike nimshuthe nama-advice eninawo akabe mancane. Ake nje kuhlekwe nje, yabo. Ake nje nimbeke kwelinye isayidi. Ake nje ajabule nje. Ake nje nimhage nje, nimhlekise nje, yabo. Hey sisibayi, yazi angiyazi ngayithini leya nto. Yazi angazi noma i-content noma yini, ngoba phela loya muntu njobe laphaya okokuqala kakwazi ukukhulumela. Sima sikusona asimvume ekhulume. Ulalela lento enishoyo phela ivume ukuthi uyezwa. Akakwazi ukuthi cha angifuni. Loya muntu loya akakwazi ukuthi angizwani naleyo nto eniyenza njengamanje, ngoba kuthiwa ungalawuli, kuthiwa ungakhulumi kakhulu, kuthiwa ungalwi, kuthiwa into eningi nje, kuthiwa uzodlula ungachizi. Wesloya muntu umuntu osemahlweni abantu, yabo. So ngiyacabanga ukuthi wena musufika umshutha ezilile uchazana. Okubhlungu lo social media lo uyayigcina izinto. Islim social media ugcina into ka-2011 ibuye ibe la. Uzokhumula lo muntu ebe right. Uyothi mesethi uthi uyabuyela mhlambe ku-TikTok ngathi une-account ngathi uthatha account yomyeni wakhe. Ingabi lula. Ngobani? Uzohlangana nazo lezi ithombe, uhlangana naye nimpost ezilile. Like ngiyazibuza guys, uvalo aninaloni. Like umshutha kanjani umuntu ozilile? Okay, usumbona ithi ushuthi usumpostile. Umposta kanjani? Lo shuthile imvumo uyitholile yena uyilena eduze wakho athi ngicela ukukushutha.
Ube ngeke futhi eyekene yothi ngicela ukushutha mesethi yebo ngicela ungishuthe. Kanjani? Awushuthi nenzila kwayena uthishiwe kwathiwa ezimashu umuntu wa social media abantu abakubona ku social media lezi ungabo njengamanje ima kancane ku social media ungabo shutha kwayena ngeke ezeshuthe ezilile. Hey guys angibazi nalobuhlungu nibenzelani umshutha kanjani umuntu ozilile angimlweni kwakumngani wami but mase sihlangana izinto kanje siyazibuza ukuthi I wonder wena umshuthi icabanga kanjani. Hayi kulungile baphem kwanami mfo ngiyangikhathaza lento ngiyazibuza ukuthi kanjani sikhuluma kanjani kanti phela khona isithombe okube naso yazi nesithombe okube naso ufisa ukusiposta ningabe izithombe enginazo kodwa futhi khona isibona ukuthi angeke ngisipostele angeke ngikwazi ukusiposta wena ke uzilile which means uthi mboneni ufake inzile eblue yilokho kushoyo.